Baba Yabezitha, Mundlana, Jizi kaChoko, Bengosindabusi, Menziwa, uyaphila. siyaphila baba njani nalapha kwafakazi. Siyaphila Ndaba, siyaphila Mfundlana. Phela kade sanigcina baba. Ayisasani, Ayisazani lokhu yagcina ngolesihlanu. itukela nobala. Phela umuntu wanyamalala insukwana kuvesathi bengathi unyamalala unyaka wonke. Phela la inyoni eyayithole khona ukudla ithanda ukundizela ngakhona, kodwa futhi sithi isiZulu iphinde ibanjwe kwezudlala. Awushembe. Wokunake bonke abaphuza imvama bafa bengasenayo amazinyo, hayi ngoba begugile. Bashayi. Angisho nje ngiceke insizwe ephuza, kodwa afuna umuntu ethi ephuze bazi amathuba okushawa maningi, kodwa ke angikho ke lapha abaphuze phela abafowethu ukuze bezobuya sebebuya nentshumayelo. Omunye umuntu esethi hey maNazaretha balibona amasinyo nje engekho, angafuni ukuba yiNazaretha. Yayingekho indlela yokumshumaza, kufanele ezeshawe. Hawu Bese zengene khona abantu abangezwa ngendlebe, abezwa ngesikhumba. Okufanele umuntu azathinta isikhumba bese yezwa ngoba akezwa ngendlebe. kahle kahle lento okushaywa isemthethweni. Isemthethweni phela uJesu wayengeke ikhiphe inkalvasi. Mangukuthi mhlambe la amadoda ayezwa ngendlebe, ayengezwa sekhipha inkalvasi. Namanje inkalvasi isekhona. Bakobe kushaya okunye uzudabuka enkosi yami ukuthi kodwa shebe kusashawani ngo. Kodwa mina ngibona ngathi umuntu ushawa nje usuke selahlekelwe inhlonipho. Yabona Ndaba, bathi abantu abadala ma ushaya induna ushaya inkosi. Manje ushaya induna ushaya inkosi. Uyabona awufunda incwadi lapha Baba. awufunda Exodus 20 verse 12. Uyabona weNdaba ma uyinsizwa Baba. akufanele ube isiphangiphangi noma ube isidlova noma ube uphuma silwe noma ube ukhanda lemtshelo kwakhe. Yazi ma uyinsizwa kufanele ma ukhuzwa ukhuzeke. Akumele ube umthetho wakho. Bekuthiwa umthetho wakho. No. Ma uyinsizwa kufanele ma ukhuzwa ukhuzeke. Yabona mina kwethu ngiyathanda ukukhuzwa ngoba nami ngiyazazi angikho perfect. Kodwa ngiyamenyanya umuntu othi mayekhuzwa engafuni ukuzwa ethi noma ekhuzwa aqhubeke elwe. Gcine sekuthiwa umthetho wakhe. Sithi isiZulu uma ushaya induna ushaya inkosi. Kukhona enye insizwa engihlonipha kakhulu kwamacingwane. Umfowamacingwane indoda impela, kodwa ukhona lapho kufanele nayo ethi mayikhuzwa alalele khona. Ukwakhuluma amagama aqosheme ngoNdunankulu kaZulu. Manje uNdunankulu kaZulu ubekwe ngonyama. Manje ma ukhuluma kabi ngoNdunankulu kaZulu noma ngathi uwenzeni noma ngabe kuthiwa kwenzakaleni, kodwa inhlonipho nje ukuthi ngoba uNdunankulu kaZulu ubekwe ingonyama. Mana fakazi. isiZulu ma ushaya induna Ushaya inkosi. ushaya inkosi. Isibindi nje sokuthi ungaze ube khona inkulumo efaka kwisandla sesila ayingisho senkosi yesizwe. Mfowethu lento ingithinte kabi. Kufanele nangu lofana khona lofana Nkosi yami ngazi singahlangana phi ngikushile naye. Lesihlangane nje noma ngabe kusemoto. Lesihlangane khona lofana uthi uMax shembe. Leyo manje. Shembe uyabona lo mfana angazi mina noma mhlambe abazali bakhe bayashona esemncane mhlambe wakhulela ehlathini njengesagila. Nomuntu ekuthiwa uMax. Mfowethu yazi mfowethu ayikho into ebhlungu njengokuzwa ingane iqoshamisa amagama nala kungafanele khona. Uswele ukuthi uzokhuza uthini, kodwa nje umacingwane umacingwane mfowethu ukhulume kabi ngoNdunankulu. Kanti sithi isiZulu ma ushaya induna ushaya inkosi. Akasolwa umuntu omdala esidlangalaleni, kakhulukazi ebekwe ingonyama. Akasolwa noma ngabe unephutha elingakanani, kodwa akasolwa umuntu omdala esidlangalaleni. Manje ufisa ukufaka inhlonipho ukuthi fanele uma umuntu uzazi ukuthi ungakanani ugcinaphi. Yabona umfowami siyamhlonipha kakhulu, ungumne wethu, kodwa amagama mase waqoshamisa kubantu abadala akwehli. Exodus 20 verse 12 awufunde lapho. Hlonipha uyihlo. Nonyoko. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuba izinsuku zakho zande ezweni. Ivali iningi. Uyabona inhlonipho mfowethu
yazi ngiyayilalela ingonyama mfowethu mayikhuluma ingonyama lesesihlalweni umsindo wamahlokohloko bethi ngeke abuse ngeke abe inkosi kanti lapha ezonethezeka khona incwadi iphuma left right and center kuthiwa ngeke asiphathe kanti ukhonjwe ezulwini okwamhlokombane evuka damadona indlela mfowethu ingonyama yakithi wakhangela amankengane indlula mithi yamakhosi indlela ehlonipha ngakhona bafowethu thina sike siyibone ngamehlo yazi ingonyama ihlonipha uzushaya uvalo umuntu ihlonipha ngisho umuntu exactly umhlokombane wake wathi ngelinye ilanga wathi njoba nginiphethe ngiyisilo kodwa ngiyanihlonipha ngoba kuhlonishwa omdala kuhlonishwe omncane yonke into umuntu emhlabeni iyahlonishwa kusho ingonyama manje ke uma ingonyama ikwazi ukuhlonipha umuntu onjani lo muntu okwazi ukuthi abantu abadala avela abuye nabo ngengalo esidlangalaleni bekufanele bafowethu sifundisane inhlonipho noma ngabe kunaphuthaleni noma bokwenzakaleni kodwa bekufanele sifundisane inhlonipho umuntu omdala noma ngabe mfethu wenzeni kodwa mawuyingane uyayikala ukuthi usuka la ugcina la ngoba mawushaya induna ushaya inkosi manje thina njengoba siwuZulu nje masizwa kukhulunywa kabi ngoba phela unduna nkulu kaZulu uyisandla sokuphosa sengonyama manje masizwa kukhulumeka kuze amagama eqoshame siyasikhuza sithi hayi bafowethu kahleni bekufanele sizazi ukuthi noma ungaduma kanjani noma ungayile emhlabeni kodwa kufanele uzazi ukuthi ungakanani akuzwakala awuphinde 10 verse Exodus 20 hlonipha uyihlo nonyoko ya ukuba ya izinsuku ya zakho ya zande ezweni yabona bafowethu mina ngafikelwe linye ikhehla lasha umzukulu walo ngempama lafika likhala leli khehla lathi fakazi ngicela ungikhuzela lengane ngoba unina washona lengane wayishiya incane sayikhulisa mina nogogo wako kodwa namhlanje kwazi kumbe isandla yazi ngathi lo mfana mangimkhuza wahle yabona makuthi umuntu uhleka inhlinini wathi hayi uncle umkhulu kagcwali hawu umkhulu akagcwali ya u3 months awuphelanga nomfana ephila umkhulu ongagcwali njalo namanje umkhulu ukhona akagcwalanga kodwa ukhona namanje umkhulu kodwa nomfana u3 months kawuqeda angisho kodwa ukuthi kukhona abantu abangase behambe kufanele sonke siphile kodwa macingwane mfowethu ayi noma ugadla mfowethu kodwa buka ukuthi ugadlaphi mawuzofaka isandla embhaweni qala ubuka ukuthi ngabe lezi inyosi ofaka kuzi isandla ayinayo ininyoka ngoba mawuyingane kuhle mawahameza ontanga bakho kodwa umuntu omdala isandla sokuphosa sengonyama emphakathini umuntu omdala ahlanjalazo emphakathini hayi bekufanele masizi insizwa sifisa ukuthi sikhule njengoba abazala bakhulu obaba kakhulu babekwazi ukukhuzana beboniseke abone umuntu mase eshayisile ukuthi cha la ayingishayisile ngoba uma ushaya induna ushaya inkosi nyama lapho hayi ivala iningi manje